Jumani athi mesizwe nesihlahla somdleke ngenzela msimba bejebete mbathone mpahla sisho zamathetha yombi. Nabathethe nabasimama nemkhonto kwathikazi. Abayikhala manje indaba zathi depression. Owezinyanga kanvume. Owezinyanga kanvume. Wezinyanga kanvume ukhethelele sodwa umusefiki unokahleli inyanga nasonke asayiphendulo swayini ezweni unokahleli inyanga nasonke asayiphendulo swayini ezweni awezinyanga balela ukhethelele sodwa Inimingelele South Africa yonke indumandumane edumekela sisizweni isihlahla somdlebe nondlela msimba bejebheje bazone embandla hliziyo zamadoda embombo nabasetende nabasinimba nemkhonto kwazigazi ndaba ikhala mazichinali ndaba ititi umndeni alunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyafulela kwanetha ngathi ngiyakha kwabhidleka sikhumbula mdala ohlala emoshali ichiya mtolo makho ngathi uthi ungakhuleka indlela namohlanga South Africa yonke ngithi nje ake ngi-analyze uhambo lwami I had a great journey uhambo benginalo bengilithathile lubheke laphana ezweni laseTogo lapho bekuhlangene amazwe awu 14 countries were all there the traditional healers not pastors specifically traditional healers who gathered there. There was a king which was not feeling well. The king lena ibisuka ezweni lase Cotonou, I think it's Benin, whereby kudingeke khona abantu the best about 14 ukuthi bazokhuluma inkinga yalo baba and wangemakhehleni akithi I was one of those people but coming from South Africa ukhona umuntu ke ozobuza ukuthi wena ukhethwe ubani ngoba phela bayathanda maybe abakithi izinyanga ukubuza ukuthi wena ukhethwe ubani ukuthi uyosimela cha ngibonga kakhulu Mr Steenhuisen umuntu mama owayesebenza laphana endaweni yaseSport I think abasiza it was 20 if I'm not mistaken, it was 2012 or 2013. Lo mama wayesebenza ekitchen ya Mr Steenhuisen enikhumbula ukuthi bio yami ngabeka ukuthi wakwamisa emzini wakhe eCanada. So I think ungikhumbulile futhi right now I know of a guy in South Africa, is still young man. Ngabizwa into engijabulelayo bengiphakathi kwamakhehla amadala la bekufuneka ukuthi ushaywe inkinga ibekwe from bonga ke amadlozi akithi ukuthi ishe kuthe maqhathaniswa I was number 3 kulabo abawu best abahlolile impela one of number 3 ngase ngiyathathwa I qualified I managed to qualify ukuthi ngiyofika emzini wakhe lo baba sihamba sibathathu oqala baba omdala nje ngingamposta wase Burkina Faso unfortunately amagama bangikwazi ukupronounce. The second one was from omunye wase I think wase Congo then mina I was number 3 wase South Africa sihambe siwu5 laba abanye kangisabakhumbuli ke anganandaba ngoba bebuka laba bangidlulile lamadoda ngempela. Sithema siya laphana ke emzini walenkosi kunemithetho emisha engiyifundile nemithi futhi engifike ngayifunda even though nathi ezethu besiphethe but khona imithi engifike ngayifunda namasiko ngoba lo muntu uyinkosi aphinde futhi abe yinyanga naye aphathe futhi inyanga zangale ko Benin
miningi izinto engiyifundile engithe mangifika ngabuza ukuthi yini ofuna sikuphe yona wena as a return a favor noma ufuna ukuyifunda. Ngibese ngikhetha ke ngithe mangibheke esizweni sakithi kakhulu ngabheka ukuthi eSouth Africa most of the people the problem that they have bashilo bathi uma idlozi lakho lingaqondi kahle noma lingatholi into oqondisa kahle ukugezeka ngeke into yomuntu izi nanoma ungamnika isigubhu noma ungamnika ini ngisho kuthiwa umnika isigubhu khona isilwane noma khona into okufanele uqala umgeze ngayo noma amafutha angatholakala eSouth Africa. Lamafutha atholakala bathe ise Beijing not Benin, Beijing kwase kuthiwa la atholakala futhi eKorea, South Korea, eKorea wasethi lo baba aphinde futhi atholakale eNigeria, ngibese ngithatha yona ke mina lento ngathatha lamafutha ngathi mina ngumuntu ngabatshela iqiniso ngumuntu ke okhanda kakhulu izinto odila nosomabhizinisi odila futhi neyigubhu ngathi le ngizofike ngiyithathe ngenzela abantu ukhanda kahle igubhu nanoma umuntu enedlozi kodwa izinto zingamhambeli kahle ngase ngithi no ukuthi la ngiyamqondisela umuntu kukhona ke izinto engibuye nazo ngelinye ilanga maybe mawuzoba nenhlanhla what I liked about i-statement abashilo nento abayishilo kimi bathe young man make sure ukuthi you advise your patients ama-patient wakho you advise them you don't just go to a traditional healer without anything that sent you. You go to a traditional healer just because there is something which communicated with you kuma dreams zakho. Ibese igcwalisa ke lenkulumo engike ngayisho phambilini. Uzokhumbula ukuthi ngeke ngayikhuluma lento ngathi mina ungaboya enyangeni ungekho into ekhulume kuyo. Iya enyangeni ngoba kukhona maybe iphupho othe mawulele ebusuku wamphupha kukhona into ekususile. Don't just go. Kunabantu abahleli njengamanje ngeke ngakhuluma. Uyabona njengamanje into engiyithanda ukuthi lapha ngifike ngageza nami ngageza ngoba ngishilo ngathi ngiyafisa ukufana nalamadoda lawa lo waseBurkina Faso abayibona baphume phambili. One day I so wish to be like you because if I prophet abantu enisolise bafowethu asikhulumeni iqiniso cha ziya profeta lezinto makuyilwane hayi akunandaba. Umuntu okwazi oprofeta la a prophet la siya khona ajika prophet thina futhi. Umuntu okwazi ukuprofeta i-flight ticket number yami wayiprofeta ngasho ngathi yabona umona singawudli bafowethu. Kodwa ke wena obukayo njengamanje maybe nawe unenkinga efana neyami ngoba khona into abafike bayisho laphana bayikhuluma ngezitha base beyayikhuluma bethi no young man you need to take 1 2 3 as you are taking this oil thatha 1 2 3 4 because kunabantu abawu-30 okumele baphumelele kodwa baphumelele ngesandla sakho bejike bazonikela. Engayithanda leyo ngathi mina kanjani kwathi wathatha lamafutha uma umuntu eza kuwe it's either uzogeza noma especially laba bazofuna igubhu noma bazofuna izinto zokuphakama empilweni. Othi umuntu mina sengiresignile emsebenzi sengifuna umhlala phansi into yokuthi sengifuna ukuphila noma ibusiness lami qala belingenzi kanje sengifuna ukuphakama ngiye kwenye level hayi into enegazi hayi into okubulala but ngifuna into yami engizoyikhulumisa hayi into ezojikilale nomfazi wami hayi into ezojikilale nami but ngifuna into. Lalela ke ngoba isikhathi sami sesiyangiphelela ngila ngise Addis Ababa njengamanje ngiya connect inamba yami ungangi WhatsApp enambeni ethi 071 130 7808. Ukhumbula ukuthi ma WhatsApp ufuna i-direction kuphela noma uyangitshela efonini ukuthi ngifuna ukuzana eGoli 066 00 266 33. Okokuqala before uze kimi ngicela uyeke lenhliziyo yokubambela abantu amaqhubu. Iba nenhliziyo yokuxolela ngoba into engizokunika yona into edinga ukuthi uxole.
ngoba uma ubuka le video inhliziyo yakho iyakhala, ikhala ngabantu abasiza asebejike baba izitha. Ungabazondi labo bantu ngoba wena bakukhombisa ukuthi kunala osaya khona. Uma ngikhuluma nawe njengamanje inhliziyo yakho ngizibancane, ucasuka uzucasukela umuntu othandana naye ngoba ukhona umona ovuka enhlizweni yakho. Wena unenkinga enkulu ngoba you are ignoring leli thunzi lengane eyachitheka noma elengane yentombi eyakuchazela ukuthi yakhipha noma lengane yakho eyaphuma kuwena. Uma sikhangela kakhulu manje ngomoya oyingcwele uthi umoya kimi angihambe ngize ngiyofuna emuva ekhaya kubuka baba wakho la kwakuzala khona ubaba. Kunento kufanele ubaba ayihlalele phansi ebese iyayilungisa nawo bese kulunga izinto zakeni ngoba njengamanje wena kukhona into kade kufanele ukuthi ngabe usuyiphethe ngesandla kodwa iyadelay iphindele emuva. Uma ngithandaza njengamanje ngibone wena obuka ivideo yami ngabona kuvuka impi ekuvukela ungathinteki kodwa kwavuka umuntu okade uphila naye umngani noma isithandwa wavuka waba isitha kuwe. Kodwa ngizoqedela uma ufika esigodleni. Ngiyabonga.